Hi everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, bazala bami zizwe, it's about Uthando Nesithembu season 7 episode 8. So guys, let's talk about Makhumalo calling uMangwa uMayeni, so uMayeni delusional. So the word simply means ukuthi umuntu obelieve into engekho ba ikhona. Like umuntu okwazi ukuthi abelieve something engekho ba ikhona, abelieve ukuthi ikhona. You understand? Angazi ngenza example kanjani. But ke that word, that her saying that, iyenza ukuthi abantu abaningi ku-internet bafile ngenye indlela ngoMakhumalo. A lot of people, they are saying uMakhumalo was wrong for saying that word to uMayeni because uMayeni akekho delusional. UMayeni nje simply akamfuni uMakhumalo, and uMayeni i-reason yakhe ungafuni uMakhumalo, uthi uMakhumalo unokwenza izinto like mababodwa kunganama-cameras, then kunama-cameras atshintsha abe omunye umuntu, of which noMacele is saying that thing about uMakhumalo. Even if we can go back to the Real Housewife of Durban, LaConco said the same thing as uMayeni, ukuthi uMakhumalo makhona ama-camera u-acta kanje and makungekho ama-camera u-acta kanje, like unokubaphatha kanje makaMseleku, then makhona ama-camera u-act as if yena she's holy holy. Yeah guys, now I just felt, as uMagatsheni, I felt as if uMakhumalo uyadelela, like udelela uMayeni, because if she felt as if uMayeni is delusional, why engamtshelanga that time bana that dinner or what, that lunch, that time ambizile afuna ukukhuluma nje into yokuthi, yabo, mina I don't mind uMakhumalo makambiza amakhosikazi ababizela iy'nkinga zabo boyi-two, but the moment nje nanento wayeyibuzela uMangwaba, yazi nje mina nami ngizovele ngisho ukuthi ngibizela iphupha, into engekho lento ongibizela yona ayikho, because uthi in the reason abiza uMangwabe azoze atshele uMangwabe ukuthi uMayeni u-delusional is because ubiza uMangwabe because she feels as if uMangwabe, she's losing herself. Uthi the reason abiza uMangwabe is because uMangwabe is losing herself. UMangwabe akuseseluya MaNgwabe loya. And okay guys, okay, uMangwabe akuseseluya MaNgwabe loyana. UMangwabe makunama-meeting, whenever uMseleku abiza i-meeting, there's family meetings, either uMangwabe uzothula angarespondi or uma kungabe uzosukuma ahambe abashiye basakhuluma. And if sibuyele emuva, the only time uMangwabe asukuma, it's whereby banoMusa Mseleku bangazwani, banga-understandani, and it's when by uma uMusa Mseleku akhuluma ngo-number 5. I think ukuthi uMangwabe, she's being herself. Why kumele ngimamele into owaziyo ukuthi izongihlala kanjani? Why address something you know that angiyifuni lento? I've told you this thing angiyifuni and angeke ngiyenze. As much as I feel as if uMangwabe uselfish ngokungafuni ukulanywa, but umtshelile uMusa Mseleku, and uMusa Mseleku if abiza abantu, it seems like ubabiza ngendlela wrong, because even uMacele on the previous episode said uMusa Mseleku never told her about isithembu, but umtshela khona wasivuma. Okay, i-choice yakhe. If uma ngabe akafuni ukulanywa, akafuni ukulanywa, unama-reasons wakhe why angafuni ukulanywa. Akekho umuntu okumele afoste uMangwanya ukuthi alanywe angafuni ukulanywa. And nje as much as I feel as if mangabe if akafuni ukulanywa kumele athi, "Take my bags," abuyele kubo, no, if akafuni, akafuni. So uMakhumalo guys calling uMayeni, mina I just feel as if she was wrong and she really needs to apologize to uMayeni. UMayeni akasumkhozi wakhe one, uMayeni akasintanga, and uMayeni angithi uyasho from day one uMayeni azange afune ukumamukela. Why yazifosa to uMayeni? So ufuna ukuthi uMayeni all these things azishoyo amanga, like zonke le story azishoyo ngaye ukuthi amanga. One thing about Makhumalo guys, uyathanda, nami sengiyaqala ubelieve ukuthi uyathanda ukuyenza as if into ikhohliwe abangayikhohlwanga. Like now she acts as if akazi ukuthi why banoMangwabe their distance. Ukhohliwe ukuthi banoMangwabe balwela indaba kababa Khumalo, of which ubaba Khumalo ubabakhe. UMangwabe felt as if ubaba Khumalo uhlukumeza iy'ngane zakhe ngokuthi athi lo makavulele igate or that thing yey'ngane zokuthi ubani bakaguge bani, and we know ukuthi umntana kaMangwabe omncane akekho, akafani nezinye iy'ngane. So mhlawumbe uMangwabe ufeel as if ukuthi uthatha ijoko lakhe ulinika lo munye umntwana yakhe, you understand? So manje u-act as if akazi bani uMangwabe why ba-distance while she knows. Ngabe uvele wabiza i-meeting wathi, "Ngicela le thing siyindlulise and sibe normal," and akusindawo yakhe ukubiza uMangwabe abuze uMangwabe ukuthi why you are not why you are losing yourself or why ema-meetingini ungekho. Akasumsele kulesithembu akusesakhe. The day she understand, I just feel as if the day she understand that isithembu lesi akusesakhe, sakaMusa Mseleku, kule day azoba ne-peace empilweni yakhe and kule day azobona ukuthi lo akusumfazi wami, umfazi kaMusa lo. Mangwabe akusumfazi wami, umfazi kaMusa, and whatever yenzeka kuMangwabe noMusa ayingeni ndawo, angingeni ndawo. As much as share indoda, akusho ukuthi nathi self sishadene, no. Zama-sisters ukuthi lo mshado wakhe uhamba kanje, wakalo uhamba kanje, akangeni ndawo-ke yena lapho. But-ke bazala bami Zitho, please comment down below. Please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.